Ngiyabingelela baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Mfundisi, siyabona ukuthi abantu bahlangene la abazalwane bahlangene. Mhlambe ngabe kwenzakalani inhloso enkulu yokubahlanganisa abazalwane? Alright, inhloso enkulu nje mhlambe umuntu angaqale ayisho mhlambe sibonge ithuba from you guys ukuthi nifike nizosupporta. It means a lot. Then mhlambe umuntu into angakusho ukuthi ngathi nje ngihleli endlini kwanomnyalezo ofika kumina ukuthi ake sihlanganyele sonke eThekwini sihambeni siyokhuleka senze nje just something festive prayer because kujwayelekile ukuthi uma ngabe kuphela unyaka abantu sebegoduka baye emakhaya kuthiwa kuneyingozi zo December kuneyingozi zanzana abanye baze bayiqamba even nangamaphasika kuthiwa kuneyingozi so sizomelana nalonto inhloso nje uzothandazela ukuthi uma sigoduka sithola ithuba sigoduka semakhaya siyothanda imndeni yethu sizothanda akukho ngozi ezokwenzeka akukho lutho elizovelela abantwana bakaNkuluNkulu iyona nje imessage esizoyidlulisa sizovala everything ehlelwe isitha ukuthi intshontsha abantu ngalesikhathi sefestive akukho ngozi ya December yenzeka ngegama lika Jesu. Mfundisi, siyazi ukuthi kunento eyenzakalayo manje yokufa kwezingane zibulawa ukudla etolo. Mhlambe nina njengabazalwane kungathi nje okwakho kuPaul. Mfowethu uma lithi iBhayibheli uma abantwana bami bezithoba bebufuna ubuso bami mina uNkulunkulu ngiyokubezwa ngisezulwini. The only thing eyokwenzeka because according to me I'm sorry to say this ngiyangayenza research lento le iSouth Africa ibhekwe ispirit sokugwaza. So even nabantu laba benza lezi zinto lezi zokuchecka yonke lento le as much as be qualified ukuthi bayenze but kuba nama situation emgwazi ukugcina sengasenzeki izinto ezifaneleyo. So the only message engimele sipreach upon this situation ukuthi abantu ababuyele kuJesu Kristu then uJesu Kristu uyolungisa izwe lethu. Mhlonishwa sibheke kuma holiday December ayaqala manje umyalezo nje njengomfundisi and nesifiso sakho okufisela nje abantu ama holiday manje. uNkulunkulu engakithi akekho yomelana nathi njengoba nje silana I like your question njengoba usibile ngasekuqaleni ngikhulume ngokuthi festive prayer njengoba nje simile la sizosho ukuthi akukho ngozi zenzeka akukho lutho lavelela ama families ethu konke sikuhlelile kuzokwenzeka okhisimusi sizodla ekhaya ngendlela eright ethokozisayo nemndeni yethu sizoba right futhi nayo sithokozisane ngayo yonke indlela efanelekile. Amen. Siyabonga kakhulu isikhathi. Thank you very much. Lokho umfundisi uShibe osihlanganisile la siyaqhubeka siyanoka sibheke ukuthi awobani abanye ihambele khona.